uvunani wena? Matala yini man? Wena Matala relax man. wena mfana. Unamtala ngize ngesihle. Angizange akutshela ngathi anguvunja. Hawu. Kakutshela lo yini mntana? Ngathi umbanja ngibavunja. Mntala relax man. Hawu. Ngikuphathele. Uvunani? Ngikuphathele stuff esiproper. Amagiwili keng. Ama nice. Njotse munati. Awuphethe. Mama old star. Phuma leko Ramaphosa. Ustar. Uzongipha? Hayi, ngiyakuthengisela mntana. Angithi phela kumele ngithi Jozi. Manje ngifuna imali. Yabona? Wegoli wena. Yo. Ngiphatheleni futhi. Komajini. Guess. Ngizomathanda futhi ayingcolisi. Isela old star musilela musi. Usezibani? So is nine. Yabona ngiphethe mntana. Usabani? Yizi. Ngiphathele guess. Aw, akhameni staff. Le uyithole eMamelodi. Soweto phela. Akumfwani phela. Ngithi mntana unabazulu. Ungakhali kakhulu musi. Izinto zethu lezi thina Bathatha ngapha abazulu. Abantwana abazulu ngabathatha. Relax amathia. So sithini isitori sakho? Manje mntana mefaka imali. Yabo. Mina ngithi ngibhese Jozi. Manje kumele ngithi kusasa. Manje nginamali, angijamazi no December bona nawe la. Usebenze egoli wena. Yo. Boma Melrose Ark. Into zami, shabo ma catering. Hansi phezulu. Ngithola da. Wena mfana, wagcina ngovumbani. Mntana yini ngama question 100 mntana. Wena. Intanga zakho zibhizi kathezi ziya enroll lapha neVeritas Academy. Wena uthi ufuna kuye egoli. Ngicela khona. Uyagijima nama-3 ngithi yasiliyami mntana. Wagcina ngomvumbani wena. Hayi mntana umfumbani uthini? Wena mfana, wagcina ngomvumbani wena. Form 5. Sharp form 5. Hawu, asime ngembuzo lethi imali yami ngivana. Akula muntu egoli la. When if you are serious about life, you must listen to elders. Phela wisdom lives here. Ungilaleli ukuthi ngithini. Akula muntu egoli la. Mina ngingakwenza mfana mawufuna ngithenga into zakho lezi. Mina ngihamba ngeVeritas Academy ngiyakucelela. Mntana mina ngize kahle la. Mawusithi hayi mntana mina ngize kahle la. Lalela ngikutshela. Mfana isikolo comes first. Hayi. Labana abantu they are busy with enrollment from form 1 to form 6. Into abayifunayo ukuthi uyazikhethela. Ufuna ukwenza izimseki banayo. Ufuna ukwenza iCambridge. Thina senza iCambridge ubona siso balayo. So ufuna ukufunda mntala. Mina ngithe ngifuna imali yami ngeJozi. Mawungafuna ukufunda ke hamba. Mntala manje imali yami akula sento zakudora ziphi. Ngowe decide mina ngiyakungana ngenza namakhelesi mntala. Wena bana suka lapha namakhelesi yakho la. Asuka la. Hayi imali yami mntala. Imali lokwenza. Hamba yo decide ngicabule nokugcina lindawo. Mina ngicela ngiyabuya. Wena. Wena mfana ungazi imali yami. Wena. Ngicela amakhelesi nafuna imali yami. Wena abuye ngifuna imali yami. Wena akula mali ozayithola. If you decide to come here, ngiyakuregister Veritas, a nice beautiful school lapha ePhumla South. Ufunde njengabanye abantwana. Yoko uzongitshela mfuna kuye egoli ngithengisa iDulas. Dulas elibruko likakhe zito ngoyi-ECD uyakhona la. Sibake. Ngutholela ukapudula la. Yeah, what's that sibake? All right, job. Khodi yakhe.